Isigcawu samashumi amabili nesishiyagalolunye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Ngesikhathi likhalo kwesibili ucingo obeliphethe ucindezela inkinobho yokuphendula engazi. Insizwa ikhuluma nje nenyanga uphela uyizwa yonke yokugula kamazwi akhe nokuthi ucinga liphuthunyiswe kubo kodwa kungashiyi ukuthi sebengalindela noma yini. Ngenxa yokuthi uZolile ubeseluleme futhi esewumqemane nje emva kwezibiba zokugcina zikaMadlokovu, uphela ubesemcela ukuba baphuthume ekhaya eShowe beyobhekelela lesi simo sikamazwi akhe nakho sekwembulwa kwembezo. Njengamanje basemotweni iphikelele eShowe ngemuva kuhlelo uDlokovu inyanga noZolile. Phakathi kwabo uDlokovu uchitha amathamba akhe alokhe wabheke njalo enikinikanda. Khona kubukeka kukuhle lapha kumazwi akhe. Kodwa ke masithandazela ukumfica esaphila ngoba ngendlela engibona ngayo ubi impela. Baba, ungayisho yini leyo nto? Ngiyayibona nje mina. Kodwa ngaba yini uZolile? Eshebheka embheka esibukweni leso seyimoto eziza ngemuva. Acwebe izinyembezi uZolile abheke phansi. Nkosi, uzobe naye umlonde ugcina umphefumulo wakhe size sifike. Impilo ngesho lutho ngaphandle kwakhe. Uyisizathu sokuphila kwami. Ngicela ujike lapha ngaphambili phela. uZolile eshekomba umgwaqo yangabomalume kamazwi. Hayi, ningajiki lapha. Amathamba ngikhomba ngapha. Ntombazana, kukuphi kwankwanyana enyangeni? Ngiyazi futhi nalapha. Qhubeka ke phela ungajiki. Qonda njalo nje ngalowo mgwaqana akusekude kakhulu. Iqhubeke imoto emgaqweni wobhuqu kwazisa intuthuko ayikafiki kule ndawo. Kodwa ke ngenxa yobukhulu bemoto kaPheli, uhlwayilulu ayiluzwa nakuluva. Bonke babamba umoya manje ukuthi bafice umazwi akhe esaphila. Hamba impela ndodakazi. Hamba impela. Hayi, angisaboni kahle manje. Ithimule kakhulu inyanga, ibutha amathambayo, iwabuyisele emgodleni wayo ubona nje ukuthi ayisayithandi lento eyikhonjiswa amathambayo. Hayi, ngoba kusekude okuningi asiyibonele thina mathupha. Ishi waqoqa amathambo iwabutha.